Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Asike sibheke la. Kuthiwa asimultiplye u32.12 no 0.5. Ukumultiply kuyafana nokutimesa. Uma sinesibalo esinjengalesi ke siqala sisibheke ngalaphi. Khumbula sisebenza ngani ngama decimals. Bathi ke lana multiply u32.12 no 0.5 asudedelela ngezansi subhale ngendlela oyiyo times 0.5. Lokho bekungafana nokuthi uthe nje 32.12 times 5 kuzophuma into enjengani, kodwa soke sehlela ngenzansi sibhale ngendlela esinikwe ngayo. Siyabona ukuthi sozama nokuqondisa ama decimals ethu ayabona ukuthi awekho endaweni ezifanayo, kodwa thula wena sobona ukuthi lesibalo sisihlaziya kanjani. Uyabona njengoba ngehla la siyawu carry over u1 ngoba sitheni 2 times 5. Siyawu carry over u1 enza phezulu u5 times 1 u5 plus 1 usipha bani u6. Siyabuyela eceleni u0 times 2 usipha u20. U1 siyawu carry over igcineni sisalelwa ba u16. Kalifushana nje naye impendulo yethu 16060. Ngoba sithimeze zonke le number ezingenzansi nalezi ezingaphezulu sa carry over sehla sathola nale number. Angithemba ngisheshi kakhulu nawe uyabhala lapho ngakwena. Kodwa manje basine number kanjena ifundeka kanjani? Sifuna ukuthola thina ukuthi ama decimals ethu sizowabeka ngasiphi isimo. Uyabona ukuthi sizozibuza ukuthi zingaki inamba ezingemva kwama decimals. Ngikudwebele ngikusekeleleke zona zingaki zintathu inamba ezimvakani kwama decimal ethu. Ama decimal ethu yini ilamachashaza njengaku 32 point ichashaza nasi alifaka ku6 lapha ku16 ngoba sibonile ukuthi zintathu inamba emva kwedecimal sabala sathi 01 saya ku6 sathi 2 sabuyela ku0 sathi 3 salifaka ichashaza lethu. Singayibhala nangenzansi impendulo yethu u16.6 singasho kanjalo futhi sushiya u0 lecele ngoba phela awumeli lutho. Sifuna ukubona ukuthi kuyawenza nomqondo ukuthi u16.06 iyona impendulo bawuthi 32.12 times 5. Singabhala nala ngenhla athi ngithi ukusheshsha nje. U0.5 phela kuyafana nokuthi u5 over 10 kuyafana futhi nokuthi u1 over 2 ukusho ukuthi uhalf. Sifuna ukubona ukuthi umphumela wethu uyawenza nomqondo. Enye indlela yokubhala lokho esikubhalayo manje. Siyabona ukuthi ke uma sihlanganisa sibheka kahle izinto zethu kuyawenza umqondo.